Yo guys, it's your boy King Ginger, Cream de la Cream, and welcome to Angisakufuni. It's whereby I give people a platform to break up Hlukanani juices. Do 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 do. Do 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 do. Do do do. Juices akuphele. Wena wabona uthando lika Rihanna no Chris Brown. Luphela. Selishabalala over. Wozani nizongitshela indaba zenu, sitshele umhlaba wonke nihlukane kanjalo. Danko. Hey yo, it's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Bathi manje umabuyo bambolunye uhlasa. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. What made you go to As you all know, when I come in, I always say we are back at it, and it's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana nje eyayingafundile wena mfethu yayifundisa yona isingisi, yayifundisa yona mfethu iAfrikaans phecelezi ulimi lamakhaladi, yayifundisa yona mfethu isishona phecelezi ulimi labantu engibathandayo, yafundisa yona mfethu isivenda yenda Setswana dumelang Sesotho. Hey, kyalibona mo hang on. It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. We are here at King Ginger TV. The only thing that I need you guys to do is to mark the register. Go down to comments. Comment right now. Click that button. Subscribe. Click that button. Press a like. Comment amdanami. King Ginger usekwi building and ufuna ukwazi ukuthi ubani lo lahlo omunye. Welcome. Sondeza leyo ndoda. Awuthiyami. Ola awuthi. Khamba kanjani? Khamba kahle. Hayi, yini mfethu inmate usufuna ukuqashuka kula maketanga? Kumele ngiqashuke vele. Ubani igama my brother? Igama Siya. Siya. Siya mfethu kwenzakalani emjolweni uthi umjolo kwenzani? Hayi umjolo ngathi angidlali kahle man. Asangidlali 50 no. Ne? Hayi ngiyakutshela sikhathi. Dlalisa half ground man. Ngidlalisa half ground no. Because hey sengislima man kulomjolo. So islim. Islima yini manje. Okay, ngiqalele la iqala khona ubani lothandana naye nisuke kanjani and nifika kanjani la nikhona today? Lo ngithandana naye uthando. Sithi lami lomkhuhlane nje leliya. Sure. Ukuthi mawuyidla uyazwana inhliziyo yathoba uyazi nawe. Mfethu. Shuthi lo mntana lo ekutheni ngenza islima kunomuntu akambiza ngankeni lakhe. Yabo. Mina ngazi ukuthi ankeni lakhe mara ngaphandle abantu bathi akuseyankeni lakhe. Bahlezi bambona bakanje. Bathina abantu ngaphandle. Ngaphandle abantu bona mabengitshela bangitshela ukuthi babambani lo muntu lo ushaya ngekari khona sinini ngeke ngayibona nami. Yabo. Ipake ngaphandle. Shuthi mangibona nakaka khona lapho kade engitshela ukuthi uyagula umuntu akhona. Sure. Feli uyagula shapu yini okumele ngiyenze mina because uyazi ukuthi imeli unakekele lapho nala. Yabo. Okay, Latini adayi ngicothatha le bag unginikezela ankeli lami la ngaphandle. Okay. Shapu mina ngiyonikeza ankeli kanti ankeli next akuseyankeli. Ungithumile kumuntu wakhe. Mina ngiyonikeza umuntu wakhe bag. So kudala bekwenza ibhari nale ankeli ibhari ikwenza ibhari. La siyadlelana la. Mara umuntu oqalile la kusho ukuthi ankeli lingene ya. Wena uyadlelwa. Mina ngasho kanjalo ngisho. Uyadlelwa ngoba iankeli phela lingene liyakwazi shuthi ankeli liyazi ngawe. Ngasho kanjalo liyazi phela ankeli. Ankeli Mbumbulo. Mawubuza umamazi ngale ndaba uthini? Mina umamazi akangitshela into ezistraight ungitshela ukuthi ankeli lakhe. Mina ngisazi ukuthi ngikholwa indaba ezingaphandle or ngikholwa indaba esendlini. Yabo. Because umamazi mambuza uyayibalekela indaba yakho. Lo muntu ukuthi vele uyazi mahleliso yithi ngiyathamba kuye. Sure. Angeke ngiziqinise, ngiyathamba yini. Uyathatha indaba yakho nayibalekisa ayibekele. Kusasa kwakhona mangimbuza futhi uzokutshela the same thing ukuthi ankeli lakhe. Enjani indaba yakho?
So wena uthini uthi awusamfuni umntwana? Mina ngisayishayanga. Ngimkhatha off ngisamfuni. Total nje. Into ezohlanganisa mina naye ayisekho. Because manje uzogcina ngempela uyithola useyinkingeni ongasifrostani uyabona? Khona njalo. Ey'tofini ongasi-understand. Njalo vele. Gcine sengisha lapho kungamele ngishe khona. Yebo. So awuthemba uma mazi makafika lana umringa ukhuluma naye. Yini into ozofuna ukuyisho ama-final words akho? Afanele sami. Ngamtshela ukuthi ya into yami naye bimnandi. Siphushile lapho siphusha khona uyophelela lapho ephelela khona. Ayikho into engaphili. Sazoqala nalento engizoqala phambili. Mara into engamtshela ukuthi bengimthanda. Namanje ngisazomthanda mara ngeke ngimthande ngokuthi sisazosihlangana. Sure. Sothanda ngokuthi siya separate. Ngimfisela into enhle phambili. Ngifisela into enhle. Nginobhuti welcome la. So into azoyenza uzokwehlisa imamazi lakho lapha emotweni. Lize lana mfethu. So unama options awu-2. Ukuthi lo mntana uzobuyela naye emuva nebhasi njengoba sinilethene oyi-2 or yena uzokhuphuka ayogibela lapha entabeni agibela amateksi aye-Bree from e-Bree ashone eKasi uma usuhlukanile naye Ayakho ukugibela lapha ya. lapha e-Bree Abe Ponda Street. lapha ne Uyogibela lapha. lapha phezulu. Exactly. Welcome. Ahamba uyogibela. So uChero philonga kuphi? Yes. Entabeni. And ngoba lo Che udlala ngo my brother ungamniki imali kuzomela ukuthi afonele indoda yakhe umalume kube uyo ozomlanda ngithi umalume unemoto yebo kuzomela kube umalume ozomlanda cela umkhiphe ebhasini lasekhaya udlala nje kanjalo ya mfethu ya no so wena awuthama usumtholile omunye umuntu njengoba ubona lo mntana phela ubekenza isilima lo mntana kade kwenza into wena usuqina usumtholile nawe umuntu okuphethe soft. Mina qinisweni khona into engibonayo khona endleleni. Maka naye samgruma usambuilda usafuna ya safuna ukumbona nje kahle ukuthi uyena usho ngisho iyo leyo sho Eish. Angeke ushintshe umqondo ngithi Hayi. Khembule. cha nje izinto eziningi ziyenzeka mfethu kuma relationships nawe kuzomela ukuthi u-understand but wenze kahle mawuyibona inkinga usheshe uvele uyeke yabo Ya. ya Khona ladinga. akeze ngapha usisi wayebe ngapha usisi unjani ngiyaphila ubani igama Thando ngithi uyazi mhlenge mama awuthi yakho so yasichazela ukuthi na wena ithanda nakamnandi ngakhona nada leyo mphethe kahle ngakhona wena ungathini uyithanda mama ukuhlala naye and spend a lot of time naye. Yeah, that's it. Sibe together just come. okay umphethe kahle kodwa emphathene kahle Yeah, spontaneous. and you guys are honest in this relationship. Yes, we are. I'm not sure about him. No naye ufuna ukuba honest nawe manje so ungakwazi ukunika ithuba be honest ngicela ube honest mfethu. Okay. Sharp sana ngala. Mara wena uhlazanga ushap manje. Why you change? Awuhlazanga ushap. Why you change? Okay mina ngiqale from kwa ne. Mfethu. Uyazi mina uthando lami nawe ukuthi benjani. Khize sibambisene noso. Mina ukubambisana nami nawe akusuka ukuthi sibambisene wena usibambisene ngokwakho. Ubambisene uyena Yena uyibambisele yena ngokwakhe. Why you change? Because see together in this everything we do it together. Together ne. Yeah. Ufuna ukukhumbuza. Ngiqale phansi ngiqale phezulu angitshela. Izi. Ngiqale ebhekini ngikhulume ke. Kala everywhere la uthanda. aqale kuphi ebhekini noma aqale phansi or aqale emotweni aqale kuphi Iziphi? Epic. Ebhekini ne. Angitshela lithe mina uzungitshela lapha ukuthi angazi bonke Cochrane Doro Khambani makhumbula kahle. Selali. Kunebheke emnyama. Angitshela ukuthi ufuna ngithathe uyonikeza nkeli lakho ngaphandle. Angithola. Leya moto leya kudala ngasho. Solo ngingaphandle leya moto. Dala ngisho. Ngisho ukuthi ka uncle Uncle ne. Yeah. Ma uncle wayephenduke buphi? baby. Strata siyakhuluma mfethu. Ubaby wakhe manje. Strata siyakhuluma. Mawuphila uyiwani emhlabeni. Siphila nestrata la. So wena uphilela istrata. Hayi. Angeke mina bengiphilela wena. So why Maka wena kufanele ukuthi sokungiphilela istrata mos. No, it's not like that.
Injani ngichazela. Angithi ngiyakutshela mina lo engitshela khona you have to believe me because I'm your partner. So kumele ngikholwe wena. Yeah. Why kumele ngikholwe wena? Kanti wena Unjani wena? Uyini? Ngingilosi. Uthandana nami or uthandana nabanye abantu? Okay, Wena- sister, my brother na into afuna ukuyazi. Wena nomalume nenzani? And niqale nini ukuyenza lento? Umantu. Yeah, isuke. Sister, sikhuluma iqiniso ngithi manje. Because my brother seyazi ukuthi wena ujola nayo i-uncle and my brother seyazi ukuthi wena ubume ngisilima uthi uncle kanti indoda yakho. So right now angithi uthe wena ufuna lento ibe honest. Sikhuluma ama-honest angithi manje. My brother, you are being honest to her. Exactly. Yes, now it's something to be honest with my brother. What is happening between you no uncle? Lo ogcina umenza isilima umthuma nakuye isikhoma. Imagine uthuma indoda yakho endodeni yakho. Ne-power girl. No, Sure. it's not like something is happening with uncle, just like I said before. So malume oluma nayo. Wenzani ankeli? Uncle. Unjani? Yini akanayo ankeli ningenayo? Angitshela. Uncle. Singabali into ihamba ngeenyawo ezifo mfethu. Mina nginazo zithu mahlangane sifo. Ilokho kuthiwa Hawu. uzwile. Mtshele. Ilezo vele. Mtshele konke nawe ukuthi uhambani ya. Eh. Ujwayela kabi. Ilezo vele. Kanishapa ngitshele mahlangene soyi2. Yona le transakavanga angeke sikhona ukuyibhaya thina sithu. Yakava ukuthi masihamba sithu sithengile imoto Sure. kanje. Sithu. Singasakhulumi ngezinye izinto. Singakhona. Manje yini? Khulwa. Mix. But it's just my uncle, nothing much. Makuthanda lakho inaliti mfethu yangihlaba yazi. Ngihlaba inhliziyo. Yenze. Akusilezo lezo zenza. No, Yangihlaba. siswami nanalento yokuqamba manga nje iyambhora ubuthi. No, Yeah. I'm not lying, Mos. I'm Kambila man. Angiqambela amanga. Makanakho usiqambela amanga la. Mtshele. Namanje awukavumi ukuthi Yeah, awukavumi. ama brother uyazi ukuthi wena ujola ne-uncle abantu have been telling him ekasi naye ukade eyibonela and my brother naye khona afuna ukukutshela nomtshele nalokho kunye. Hayi mina into angakutshela yona ukuthi yazini eyami nayo ichaya. Angisakufuni. Yakasakufuni. Ukuthi angisakufuni, Why? angisakufuni. Why? Angisakufuni. Yabona na yabo lo wayi wakho. Yilo wayi lo nami ngizibuza wona ukuthi i-uncle lakho na. Yeah. Why kuyi uncle lakho? Why? Maka Why istrata uncle sithi. lakho? Why? Why we uncle lam Yeah. kanjani uncle lakho akusi. Istrata Kanjani sini. uncle lakho kanjani? Why Istrata uncle? sini. Okay, wena ujola nami or ujola nestrata? Mina ngisakufuni. Yeah. Sengizojola nestrata ke ngisakufuni. When you say Uzojola nestrata? yes, akasakufuni. Angisakufuni. Ayiseyakhe yami nawe. Yakwazi phela. Iyagcina yabona. Wena La? why une-uncle? Yabo la uchayile. Ngoba kutheni? Ukugcina la. Ya mtshele Ugcina njalo ini? Ukuthi ukuthi ihlangana. ngikhulume. Yakwazi. Usho ngale wakho. Akakasho mina ngithi shuthi ke ngokuthi Ubani wena kanti uyini wena? Bani? Ubani special ngani wena mina kanti? sizosebenziselwa Ubani wena? lakusephilile ngisho. Olwakho Ubani? uthando. Wena ngithola khuluma mina umalume. sisi- Ambulikeza umalume le. Angeke. Umalume yamazi ukuthi Awutsheli umthule lokho. abone Yini ezokutshela yona? Awungitsheli lokho. Awunabo trap. Mase ngithi mina it's over. Ithi Mase kusho ngithatha. wena. Kusho wena ukuthi it's over ngithi. Shuthi wena your 50% is over. Okay mina My usangigcinelani 50% empilweni yakho into engayibuza iwani usangigcinelani empilweni yakho Unomalume. Ngoba nomalume. ngiyakuthanda. Why? Umalume. Mina ngisekho. Umalume. And Mina ngithanda and my brother ngicela umtshele khona angayazi. Umnandi wena la ukhona. Usekhona umuntu amnandi ngaye. Njengoba Khona enye ukuthi process. uncle. Kune process. So siyahlangana. Yeah. Usiyamthanda umbali usisiphi. So which is which in these three? Unfortunately. Wena kule 3 skiphe. Yeah. Ungayibali le 3 ungena ndawo kule 3. Angeni ndawo. Nakhona le 3 ukuthi Okay, uyithathe the thing phi so uza nayo uyiveza. because of this three. Why khani uzoyiveza manje? Kutheni ungayiveza ngisasu? Mina uncle lakho ngiliveza sasuka kutheni uzoyiveza manje? Bengifuna ukubona ukuthi uzoshintsha yini. Ngizoshintsha. So when you are part of the big three. No, Awunaqinisi I'm yabo. not even the parts. Mina ngu-S4 in that. Awunaqinisi inkinga yakho. Okay, Wes4 why uzoyiveza manje ungayivezanga usafika Yeah. uhlala kule studio. wena why ungangitshelanga ngayo? 'Cause Mina you ngikutshele said nga-uncle ufuna sibe lakho. honest. Waphika wena nge-uncle. Ngitshele ngomalume. I did. Why you So did mina it? sengibuza wena ukuthi which is which kule 3 othi uhappy ngayo. Ayi mina singasayi ukuthi angisakufuni. Simple. And Angisa so- lapho kule 3 awungeni And ndawo. Yeah, okay siswami kuleyo 50% yakho wena manje 50% yakho uyithatha uyobolekisa ngayo kwi-uncle at least nisebenzisile ni condom Yeah, we did use a protection. Okay. Protection nobani? nomalume. It's it. Thank you yabo. Okay, Seliphumile ngitshele ke iqiniso kule lokho. 3 yakho le. Kule 3 yami. Upho othi uhappy ngayo. Busoseliwana na kule 3. Angazi ukuthi ukhuluma ngayo. Musukama manga. Hey, le ukhuluma ngayo. Musukama manga. Busoseliwana. Sale ngiyi-1. Ngiyakutshela.
1 Okay, isikhathi ufind out from the start kuleyo 3 yakhona. Wena bocabanga ukuthi ngizoqhubeka naleyo 3 yakhona. buzohlala What's the use ukuthi mina ngene kuleyo 3 yakhona? cause Wena ukhona I ngaleso don't know sikhathi. ukuthi what's the use. You don't know. Before kuze kufike uuncle nje. Exactly. Ubani ususile? Hayibo. Hey, it's because of this 3. So you tell me ukuthi kwenzakalani? Like Athe mina usitshela nge-big 3. yazini. ngesikhiphi. Le 3 le mfethu akusukuthi ile 3 ngijola nayo le 3. Okokuqala umntana lo wavula ifoni yami. Wathola ama-chats athini athi bengishova ne-out yami okokuqala. Wangena kuleyo out yakhona wathola ama-chats athini athi kunabo cherry. Abayi-3. Sure. Abafuna ishilasi. Ngathi mina fere ama-chance njengoba abosheri bakhona abafuna ishilasi. Ithi ngibize out yami eyi. Ama-chats akhona ngazama ukwaclearisha mara lo mntana lo angazi ukuthi efonini yami train sharp wayenzani. Ngahluleka ukwaclearisha ama-chats akhona. Ngavele ngayiyeka nje ifoni yakhona ngayicima because mawuyilayita izokutshela ngesikhathi bese iyalock ifoni yakhona. Uyivula nge-fingerprint iphini wayishintsha. Yazi mfethu ngiyakuzwa but wena ubujola nabantwana abawu3 ubunayo. Mina oyi-1 bengijola na. Oyi-1 wakhona bengijola na. Like 3. Mara Akwazi ukuvela amanuzi Mara kasakuthandi. Oyi-1 bengijola nayo. Noma ngavela amanuthi Oh, o3. you said- Marifect angisakufuni. Yeah. Yinkinga. Ngitheke awungadli 50% yami esizosebenza mesha. Yini osayifuna kimi train sharp? Yini osayidinga Ngitshela kimi? ukuthi ngiyakuthanda. Uthando lwakho for mina nomalume. For wena angithi 50%. Mina ngeke ngizoshare uthando nomalume. Okay, mina I have to share my love nalabo ke labayidrangisa. Abayi-3 So wena yini enzima ukushare nomuntu oyi1? angisakufuni. Awungitsheli lokho. Simple. Ngithi mina it's my 50% Singasayi that is ukuthi. working here now. Okay. Owakho 50% Okay, sister. ngikukhanselile. Okay, no problem, no problem. 50% wakho uzosebenza ne? Awusebenze kuwe kini my brother. Amagama okugcina mfethu umtshela my sister. Amagama okugcina ngifisela ukuhle phambili yazo. Lo ozomthiwa la ngiyazi angeke afane nami vela akekho ozofana. And awuthi ngicela ungakhohlwa kumtshela ukuthi uhappy la ukhona, usunomuntu omusha, awusamfuni lo and akakhululeke manje imoto engapaka noma ikuphi. Simple. So ngapaka yabona segedini lakithi upake bakuthathe nihambe mara ngikutshela yona angeke ungene ejaridini lakithi angisakufuni ichayile. Yeah. Umuntu ozombona lapha ejaridini cela ungamhluphi because umuntu wami. Angeke phela ngishala ngizokutshela ukuthi 50%. Uzoboshwa, into ozoyenza uzoboshwa. Hey awucabanga intombazana siboshela indoda. Lo uzoboshwa lo. Lo uzoboshwa. Ngiyeke ngale nkani yakhe. Yo angihlabile mfisi. Oh, okay. Uncle. Shuthi mina angilimazekanga. Awulimazekanga kule 3. Mawuzongitshela ngale 3 yapast ngisakutshela namanje ukuthi le 3 There's kwenzakala. no such thing. Wena uncle lapho Okay, sister, namanje. ngiyatholelana ke Namanje hlukanani. ngisaseso wena ne-uncle ngisaseso. Nawe one Umuntu mina nami engambiza ngomalume ngisase kanje. And wamgaya ibhek wena. Yabo lo one of them akhona uye lo engiqhubeka nayo. Okay. So, ngoba uthi uyangala. Yeah. Everything we do. Yonke le mali le Imali kabani? bengispendela for wena. Imali kabani? Buying gifts and Enye stuff. kabani? Yazi ukuthi velaphi? Yakho uyi1. Yazi ukuthi velaphi? Ivelaphi Ivela esipani. ku uncle. Uncle ne. Hey. Oh kanti awusaspani manje soke uncle. Yeah, I do work and then bese kuba uncle. No akunankinga imali kamalemu yi-right sizile kubhokhile Okay, sharp yeah, yini yeah. ikhona enye ungamnika yona mhlambe No, angithi wena uthi ke Awu, i-grandi. into izinto Ikubhokhile. Ikubhokhile, mfethu. Siyahlukana. yeah Okay ke yabona everything that was bought with low mali. Okay. Yahamba udayisa ubuyisa back imali. Ngidayisa Yeah, ngizula. mina. It's not Dayisa. like ignomoya and stuff. Uyahamba uyidayisa ubuyisa kimi back. Wena iwani into engajikisa nje for wena. Yini? Ijezi kuphela. And the It is money, bad. yabona Imali lama iphi? dates besohamba like CMOso, spending time, see Ninja Total to play games, Ref Gold City, those man. Yabona leyo mali le. Ngifuna yonke. shame Okay, sure. wena ke Yonke yeah back. Ngokubuza imali yakho yonke back. Mina le engizamile ukuyikhipha noma kuthiwa akho that financial stable. Le engizamile ukuyikhipha ukuthi ngiyenze izinto mina nawe ngithola. yeah Uzoyithola la ngithi. nale energy le ubuye uyigaya nayo yonke Yonke into Yeah. engiyikhiphayo Uyithola- ephuma kimi eza kuwe. Uzoyithola. Everything that we need. Sister, uma Le ngizayithola. ephuma Uzoyithola. ngakuwe. Awungazodlala ngathi mfethu. Hayi. Sister, imali Phela mina leyo. okay mina thatha angisakufuni. yeah yekulo Okay, yeah noma usawusangifuni but Wena Hayi, sister, izinto esuka kimi, izinto esuka kimi Ah, ezikuwe. yeke. Yabo lezi zinto zokuthi Mina ngizokulethela ijezi lakho. yeah Phela.
Mara ngishangakutshela Ngiyafuna yona sister, hayi. Nemali. And sister, Angisafuni, and enye- angisayishayanga. and enye into my sister. Angisayishayanga. Okay, it's Imali, fine. tshela nemali ukwathi Enye tshela into my nami. sister. Angithi wena unayo imali yakho. Bojola nemali or bojola nami. Okay, mina ngisakufuni. Okay, ngiyabuzwa. Ngithi 50% yami sizosebenza. Okwami Fine, kuphelile. Mina sister. nawe And kuphelile. enye Okay, for iside lakho kuphelile, but for iside lami akukapheli. Okay, sister, thank you ukuzwile lokho. But okwamanje wena sister enye into obungayazi asikubuyisele emuva ngebhasi esikulethe ngayo. Angithi ngijola neankele nemali. Welcome. Ngizocela uphelezele lo mntana yomgibeza lapha eTexini phezulu lapha phezulu. Kukuwena ukuthi uyamnika i20 or awumniki but namhlanje anginikani ngamali. Sisi wami uzogibela lapha. My brother uthe singabuyeli nawe ngale bhasi esikulande ngalo. Uzosigibelela eBree. Ayi, izofuna u-uncle angilandi. Danke ngiyabonga. Uncle amaviri ayi4. Yabo le uncle wakho leyana. Mangifika endlini Protection sengizolanda order. into zami. Protection order. Simple. Ijezi. Hayi into ijezi. Even imali that you spend. Cabanga ngabe sengiyazibuza ukuthi ngabe ngishayele phakathi. Uzongibambisa nelitshezi lankeli musa. Ish. So Ungishaya ngesimanga ukuthi hayi ushayele phakathi kanti uncle. imali. Imali uncle uzokulanda. Yeah, uzongilanda uncle. Uziphi? But mangifika endlini yakho ke, imali nayo yonke. Akusimali yakhe ka uncle. Akusimali yakhe ka uncle. Tshela uncle azoyilanda kimi. Tshela uncle azoyilanda kimi. Sokuzoyithola kimi uncle. Uzothola ama cricket. Exactly. Yeah. Yabo uncle uzoyithola kimi. Yeah. Isiyazi ukuthi ngihlala pha. Fike naye. Sophia nayo. Yeah. Uze na. Yeah. No uncle. Hayi ke sharp, hayi sharp. Bye bye. Mangifika Hayi, endlini. bye bye. No uncle. Sabisa la ngithi Hawu. keep spam lo mntwana yazi. No uncle. Ngithi keep spam lo mntwana. Umntana lona. Yo. Hayi. Yakujwayela lo. Akangiboni. Ya akakuboni. Akangiboni. Ufuna ukukhokhisa. Enhle kube ngiyenzisa la. Ufuna ukukhokhisa amakinati eankele. Yo. Wena cishe waba nomntwana kaAnkele. Cishe ngambaba nje umntana kaNkeli. Athi sengiyabona. How do you feel mara ukuthi usumtshelile lo mntana? Ngizizwa ngikhululekile kwamanje. Ne? Angikhululekile. La khona akusukuthi lo mntana ngithanda. Ya lona liyaphuma uthando lwakhe mara manje ngikhululekile. Khona into ezoqhubeka nje manje. Welcome. Thathu my brother. Mfake ebhasini sokwazi ukuphuthuma. Lengana sigibeza ingavimbi ibhasi la. Oh. Hayi kunzima bafethu. Awoni la kunzima emjolweni kunzima yonke indawo kunzima nje empilweni. But King Ginger Cream Dala Cream the platform. Thank you so much ukuthi sikwazi ukusiza mfethu amajita kanje. Yazi le out le ngifanele noNtariyane le. Le out ngifanele lenye out yami yasemsodra bathi uNtariyane one podcast ithizeni uNtariyane laphana. Big up Ntariyane, big up with your movement, big up with helping amajita ekasi njengoba nami ngibona ngisabasiza nami ngayi it's going crazy, it's going bananas. Mawuthi khona umuntu othandana naye usufuna ukumlahla contact mina ngikwenzela izinto zibe simple. But right now though, let me go straight home. Thank you. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream Dala Cream. That's some demand to Mabuyu Bampolulu Stars. Welcome to Anti Sakufu. On this show is whereby I give people a platform to break out. No way, bring it up now. I'm going to do my sister, my Hey! What made you go to Why the Why the Inkinga usekhathele yisena